wenze kahle umsebenzi wakho, kuyamthokozisa lokho. Bese kuthi nakubaphathi bomsebenzi aye ekhululekile ukuveza umsebenzi nangomsebenzi owenziwe. Kodwa uma ungenzanga kahle uyamphoqa, akusho ukuthi hayi wangidumaza bengalindele ukuthi uzohluleka kangaka. Mhlambe sengizofika ngithini mina nje lapha. Ngithini mina? Ngizofika ngithini? Manje kudinga ukuphila kwangempela kula ekuthini sibe nokumlalela. Sibe nokumlalela ngaphakathi ukuthi uthini, ungayenzi into umoya ongavumelani nayo. Ngoba akekho umuntu ozalwa ikhona kunomba, ayidingi ukuthi uye esontweni, ikhona kunomba. Bese-ke ibeke nesengezo-ke, ngizothi kufanele ukuthi isengezo, ngoba ngikholwa ukuthi umuntu uzalwa nayo. Ngoba abantu abangazi baye nasesontweni bayazi bethi umuntu mayona kakhulu bathi angeke nimenze lutho, wafela unembeza. Besho bengalazi indaba okuya esontweni bengayazi. Kodwa banaleya nto iBhayibheli elithi abantu laba basendulo uNkulunkulu waloba imithetho yakhe ezibhebeni zenhliziyo zabo. Kodwa babengalifundi iBhayibheli bengazi lutho. Kodwa kulotshwe ngaphakathi njengoba bemazi nje unembeza. Bathi hayi ngeke usamenza lutho. Usafela unembeza umuntu uma kubaluleke kakhulu ukuthi-ke akube la inkosi uPhasha ikhuluma ngalento le engithi-ke mina ngibona engathi suke sokuwumoya owengeza lo ovela ungaphakathi. Ngoba uma umningi kakhulu angaphahluka umuntu ahlabelele phakathi kwabantu, ihlabelelo zokukhonza uNkulunkulu phakathi kwabantu abangakholwa, abangezizwe ukuthi uthini. Kube khona izwi elithi mhlambe agide nje esigangeni. Kukhona izwi leBhayibheli elithi hawu kwabuza abanye abantu ukuthi hawu lona lokhu udakiwe njengoba enze nje manje bambona umuntu egida. Hayi-ke izwi-ke seliyaphendula ukuthi cha, akadakiwe isidaka uphuzo oludakayo, kodwa udakwe yizwi likaNkulunkulu. Wazizwa uzizwa ejabula, useyagida-ke nje esigangeni. Akanamahloni okwenza lokhu phakathi kwabantu. Into efanayo nale ekuthiwa uDavide naye wagida kwaze kwawa ibheshu. Kwaze kwawa ibheshu. Engase so lento seyimenze wakhohlwa abantu uphila kule mpilo. Manje-ke ukwanda-ke kwalento kaNkulunkulu evele ikhona, kodwa ibese yengezeka, yengezwa ilento mhlawumbe ube nenhlanhla okuhamba ngendlela. Inkosi-ke uPhasha ikhuluma uthi kukhona abantu, khona umntwana kaNkulunkulu, umntwana wasezulwini, yayisho njalo inkosi ithi kukhona umntwana wasezulwini ongena kumuntu abuse kuyena ngaphakathi, azizwe lo muntu ehlezi ejabula. Noma ngabe uyahlupheka, noma ngabe uyagula enyameni, kodwa ngokuba kukhona lo wasezulwini umenze ngazi ukuthi akaguli. Manje-ke inkosi-ke siyachaza ukuthi lo mntwana wasezulwini ungena kwabanye abantu bakaNkulunkulu, ungena
esiguqweni kade ethi umuntu uyothandaza nje njengemihla ezicelela bese avela angena kuyena uzozizwa esenentokozo angazi ukuthi yini le ngiyitholile kodwa azizwe ejabule. Uzothi omunye ungena umntwana wasezulwini esendlini enkonzweni elalele inkonzo. Ithi inkosi abanye uthi engena nje esangweni ekuphakameni avela umntwana kaNkulunkulu angene ngaphakathi kwabo. Lo muntu ke usephila uma eyigayidile lento angaba namaphutha. Usephila ke lempilo ke ethi ayifane nalabantu engangibabona. Kukhona la engike ngibuye ngisale khona mangabe sekukhulunywa ngayo njengoba bethi uyangena mhlambe ngale ndlela ubababala ngazo kwesinye isikhathi umuntu usuke esekhulile mhlambe umuntu efike ekuphakameni ayizwe ingena leyo nto lapha ekutheni uzalwa nayo usuke esehlukane phi nayo izizibuye seyizwakala futhi ukuthi siyangena ihlukana lapha ekoneni ihlukana la ekoneni okungengakanani ihlukana kodwa kube nenhlese isale into ethi ayipheli nya isale into ethi uma ngabe uba nephutha ikusole kodwa ikhathele seyakhathala iningi lethu ikhathele iningi lethu ayisekho uba Mhlangulelo wakhuluma ngabantu abalimazane e-restaurant yakhe lapha phezulu omunye wagwaza omunye wathenga kashoni lo waphindisela basebeshona bobabili uma bekwenzeka lento bakhona le ndaweni uma beshona labantu sixoxa naye uNhlangulela exoxa ngento eyenzekile uthi ke jila into engiyibonayo labantu bebengenabo ubuNkulunkulu bobabili ngoba lapha indawo yokuzithokozisa imesi biyapi ebiyapi ngoba uba bebe nobuNkulunkulu uma bebexabana bebezolwa ngenqindi kodwa bebephethe izikhali kuvele abantu ubuNkulunkulu obungasekho ngaphakathi. Ikhona ke nemisebenzi emenza umuntu iphume lento kuyena kade ezelwe nayo. Mhlambe kuthi mawumbona eqashiwe kulo msebenzi kade umazi abanye sakhula nabo uzumbuzo ukuthi kodwa uzosebenza kanjani nabantu njengoba udalwe ngalendlela umdabukele ukuthi uzosebenza kanjani endaweni nje njengasemateksini nje ukhona esasifunda naye esikoleni wakhulela lemhlabashana kowasematolweni utheze buyele ematolweni ehlukoze ube mhlambe beko 15 noma 16 sikhula naye engahambi isonto mina ngikhule ngihamba ngazalwa nje ngakuthanda ukukholwa ngilandela uma emaromeni yena wayengahambi isonto wayefikele emzini wasematolweni la kuziphilela impilo yokwelusa kuyiwe esikoleni waphela kuyafunda kuyaliwa kwesiningo indaba nje yesonto cha kodwa edaliwe ukulunga ngaphakathi kwakuthi ma kuxabana abantu asingabadala sisebancane makhona abaxabanayo phambi kwakhe akhale ukhaliswa ukuthi bakwenzelani lokho kodwa ma kukhona into eziyafika kuyena waphoqeka ukuthi alwe ukwazi kahle nje ukulwa ngenduku nangenqindi kodwa afuni akafuni